What type of animal are you? Likesi sikawena. Ngiyambuza ungitshela amasimba. Nginuka kamnandi ne. Uzwana ngekholoni ukuthi angisinta ngaye boyfriend yakho. Awuhloki icream udinga bring back my smile. Ismail sakhe siyelo. Proudly sponsored by Amascopas. Uthina lo ubumnyama bakhe yilobo phikisana nememeza. Wena umnyama kwamele uyenzele umzansi tutorial ukuthi sunlight iyasebenza. Kwamele ngoba lele hippo zuhati hippo ismesho person says MX96 Sakugqoka amathumbu into ezigqoka amatshitshi. Woza ngikutshene. Travis Scott. Pop Smoke. What? Pop Fire. It's your boy Dave Kanye _999 everywhere. Mhlakamathi. Skangihaza. Hayi. Ntwana namzala hasi Betmark. Ke pigmentation. Ke tshena le ntwana ena le batho ba plus size wa bona bo rona so ke all thanks to Watermelon and Smiley bafethu ngithola. Mina nguphansi because of them bafethu ngiyabonga. Ngiyangithola. Vandag ngene Free State ba Smiley. Asimotion zokala cameraman.